wesulile esikhundleni unobhala jikelele we-MK Party u-Arthur Zwane ngemuva kwamasonto amabili kuphela ekulesi sikhundla. Kushintshwe abantu abaphezulu eqenjini le-MK njengoba uMnumzane Jacob Zuma enyakazisa ubuholi bayo. Iqembu likaMnumzane Jacob Zuma lomkhonto wesizwe selikhiphe unobhala jikelele walo, u-Arthur Zwane, kanye nomgcini mafa jikelele, uDanisa Zulu, ezikhundleni zabo. Izincwadi ezibhutshiziwe zangomhla zingu-28 kuNhlangulana ziveze isinqumo sikaZuma sokubakhulula emsebenzini wabo. Lezi zincwadi ezisayinwe nguZuma ziveze isidingo sokusebenzisa imali elinganiselwe netholakalayo yeqembu njengesizathu sokuxoshwa kwabo. Ngenxa yesidingo sokusebenzisa imali yethu ngendlela elinganiselwe, nginqume ukuniyeka emsebenzini kanobhala jikelele, umgcini mafa jikelele ngokushesha, kubhala uZuma. UZuma uphinde waveza ukuthi maduze uZwane noZulu bazobamba iqhaza elisha enhlanganweni. Imininingwane yalezi zindima ezintsha ayikanikezwa. Iqembu le-MK lasuka ngokushesha lavala lezi zikhala, laqoka uDokotela Sifiso Maseko njengonobhala jikelele omusha kanye noMenzi Magubane njengomgcini mafa jikelele omusha. Izincwadi zokuxoshwa kukaZuma zivele ngesikhathi uZwane ememezela ukuthi uyasula ku-MK. Encwadini kaJulayi efakwe ku-akhawunti yakhe yakwa-X, uZwane ubalule umsebenzi omningi kanye nebhizinisi eliqhudelana naye njengezizathu zokushiya kwakhe. Emasontweni amabili edlule ngibone ukuthi umsebenzi ehhovisi lami mkhulu futhi ungaphezu kwamandla ami, ikakhulukazi ngoba nginamanye amabhizinisi engiqhudelana nawo, kusho uZwane. uZwane uzwakalise ukubonga ngokumethemba uZuma akukhombisile, kusukela ekuqokweni kwakhe njengephini likanobhala jikelele kuya ekukhushulweni kwakhe esikhundleni sokuba unobhala jikelele. Uqinisekise ukuthi uzobe ekhona ukuze asize uma kushintshwa unobhala jikelele osanda kuqashwa, wathi uzoqhubeka nokusiza ezindabeni zenhlangano. Ngesonto eledlule, obeyijaji uJohn Hlophe, uDuduzile Zuma Sambudla no-Andile Mgxitana bebephakathi kwamalungu angu-58 ePhalamende afungisiwe njengamalungu ePhalamende. Amalungu amasha ePhalamende kufungiswe ijaji uHlophe, amanye amalungu e-MK Party kanye nokodwa we-ANC. uHlophe nguyena ozohola iqembu ePhalamende kanti igama lakhe selifakwe ohlwini lwamalungu ePhalamende azomela isigungu sikazwelonke kwiKhomishini Yemisebenzi Yezobulungiswa. Abanye abaqokiwe kubalwa u-Athol Trollip nomholi we-EFF uJulius Malema. Uhlu oluqinisekisiwe luzomenyezelwa ngoLwesibili ntambama ngemuva kokuthi iPhalamende selidingide ngalo. I-ANC inquma usuku lokuqondiswa kwezigwegwe kukaZuma ngokuhambisana nezinxushunxushu ezingaphakathi eqenjini le-MK. I-ANC ihlele umhla ziwu-17 kuNtulikazi lapho uZuma eqondiswa khona izigwegwe. Lokhu kulandela ukuhlehliswa kokuqulwa kwecala lokuqala ngomhla ziwu-7 kuMeyi ngenxa yokukhathazeka ngemibuthano emikhulu yabalandeli bakaZuma eLuthuli House, ekomkhulu le-ANC eGoli. Unobhala jikelele we-ANC, uMnumzane Fikile Mbalula, phambilini uthe inhlangano ihlose ukugwema izinxushunxushu ezingenzeka emibuthanweni yalolu hlobo. Isinqumo se-ANC sokumisa uZuma ngoJanuwari sisukela emizamweni yakhe yokudicilela phansi inhlangano ngokukhankasela i-MK ngemuva kokungaboni ngasolinye kwakhe ne-ANC. Ukumiswa kukaZuma ku-ANC kube yisinqumo esivumelana ngazwi linye se-National Executive Committee yeqembu futhi wabekwa amacala ukuthi ubukela phansi ubuqotho be-ANC ngezenzo zakhe ezihlose ukukhipha iqembu emandleni. Ngesikhathi ememezela ukweseka kwakhe iqembu le-MK, uZuma wasola uMongameli uCyril Ramaphosa ngokuba yinxusa lenhlokodolobha yabamhlophe abadla bodwa kanye nokuphikisana nenqubekela phambili yabantu abamnyama kanye nezihlakaniphi. Angikwazi futhi ngeke ngikhankasele i-ANC kaRamaphosa, washo kanje. I-ANC iye enkantolo iyophikisa ukubhaliswa kweqembu le-MK nokusebenzisa kwayo igama lophiko lwayo lwezempi olwahlakazwa, kodwa ayizange iphumelele kuwo womabili lamacala. Lezi zindaba ukuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.